Shuthi igama lami nguPhumlani elinye nguThokozani ey'nsizweni ke ngaziwa ngoMahumusha isibongo kaMasango eNhlungwane kwaMaqhutha eMdatshini kodwa njengamanje ke sengakhelela abantwana kwaNobamba la sengikhona njengamanje njengoba sila namhlanje ngizokhehla sekumakoti ke manje ngizothi umakoti umakoti intombi kaShabalala ngizoyikhehla namhlanje ngiqedile konke angisakuleti lutho ngiqedile lentokazi ke ngangiyibone engomeni yayingomhla ka2 January cishe kwakusegcula ngo2017 mangaphosisi ngayibona lapho kodwa ngangayishela ngayibuka nje ngayimaka ngase ngiyayiyeka ngaze ngaqala ukuyishela cishe beku2018 la ngaqala khona ukuyishela indlela ebengishela ngayo ke mfuthu ngifuna ukukhohlisa bekuwamashansi bengayisheli mayisesigayweni bengoba phela bakhanda esigayweni bengayishela esigayweni bengishela nje ngamashansi ngezimo ezithile ngoba ngeke ngashela kule ndawo so bengaziwe bengibalekela izimo ezithile ngenhlanhla ke yagcina ke ize ikubona ukubaleka kwami kuyo kunento namanje engayikhohlwa engihlezi ngisho nani namanje futhi ngisayisho futhi kunegama ebengijwayele ukusho mangizoyishela elithi njengoba uwedwa kini omama babili ubaba oyedwa phakathi kwezinsizwa cishe ezingake zinhlanu noma zizithupha inhloso yami enkulu ukuthi mhla uqoma umuntu ozo-understand ukuthi wedwa yini edingakalayo kini kumele uqoma umuntu ozokulobola kwenza umfazi cishe sengikwenzile ke lokho ngiyakujabulela lokho noma kunezimo ebezinzima ziqhamuka kanjani kodwa nje ngidlulile kuzo zimo lezo even ngisho engiqoma kwakunzima angaze kubone kumzima ofana lobe angifike nje nawukuchaza kodwa ngadlula kulowo mzima lokho namanje ngisho ngenza izinto zayo zinzima kodwa kuyadluleka ngisuke ngazi ukuthi ekugcineni uzodlula uyathanda uzodlula yabo nje ngithe nje namhlanje mhlambe beku 8-9 saqala saphela istress ngabona wonke umuntu eparticipate wonke umuntu eba active for lolu suku namhlanje ngasho ukuthi awu sekushayela umzuzu lo ukuthi ke manje seziyaqaqeka izinto zona ziqale zibe likhuni kodwa ekugcineni kuba right khona ke abantu ngeke ngize ngiyeke ukubabonga ngoba akumele ngikushiye lokho uyabona ngiganiwe mina mfowethu umakoti wesibili oqala uMamthembu isupport akanginikeza yona noma ziba khona lezo nalezo kodwa isupport ekugcineni uyanginikeza isupport ngiyakubonga lokho kuhle lokho ngithi ke usho ukuthi ngaganwa emzini oright number 2 kunalo muntu ongilamayo okuthiwa uThombaza very supportive kumina enganeni zakwethu akujwayelekile ukuthi manilamana akusupport ngale ndlela bese kuzoba yilo wamlamayo lo kuthiwa uPhakama lo othandwa abantu lapha emzini omkhulu hayi mfethu hayi uvala ke loyo uvala so ngizama ukuveza ukuthi noma into zami ziba nzima kodwa bayaqhamuka bathi lapha nalapha uqala iqaqeke mfethu angazi ukuthi makuthiwa ngibonga ngithini kodwa nje ngibonga ukuthi lelo suku selifikile namhlanje njengoba sekushaya lesikhathi selidlulile so and futhi namhlanje izulu lihloniphile bekujwayele ukuthi mangenza into eqondene naye lini izulu namhlanje cha lihloniphile-ke ngiyabonga futhi nalokho thangi nje kade kulethwe inkomo la zike zalahleka inkomo sayibheka sazisama ngedlozi sayithola futhi zeza la ekhaya bekwezokugcina-ke lezo so ngiyabonga kubantu bakaShabalala nawo bonke nje abantu ababe supportive mina ngeke ngize ngiyeke ukuthi ngithi ngiyabonga noma ngazi ukuthi ngiyabonga ngapha amagama kodwa igama ethi ngiyabonga ngicabanga ukuthi ledlula yonke into ngiyabonga.